Yeah, 6 September 2025. Ibhokisi likaMthokozisi belihlezi phambi kwabazali bakhe, belibhekile. Kodwa manje into ebuhlungu, belingenalutho phakathi, belingenamzimba wakhe phakathi. Into ebiphakathi kuthiwa zinsalela. Uzizwa kanjani mbulali la ukhona, ubulala ingane, uyishise, kungcwatshwe izinsalela? Ngikhuluma ngeinsalela. Kuleli bhokisi elikhulu engazi ukuthi nawe ngeke uzuzungene kila, ngeke uzuzuli-afford, khona insalela. Umzali wakhe uhlezi phambi kwalo ulibhekile, ubheke ibhokisi elikhulu, ikhofini ngadlangadla enezinsalela. Zasala kumlilo eshiso wena emva kokumbulala. Wamshiselani? Kuthini njengamanje kuwena ulibona ngempela ibhokisi eliney'nsalela zakhe? Thina singamaZulu, masimthatha umuntu simuse ekhaya sikhuluma naye. Makumfethu sithi asambe mfethu sedlula indawo eso, asambe mfethu sesila ungasali. Usuka la eGoli ukhuluma nezinsalela. Insalela zomuntu ezisalele ekusheni eshiswa wena engekwenzanga lutho. Lo yamhlabathi ogujiwe kuthiwa kugujwa ithuna kuzongena uMthokozisi. Umbonile uMthokozisi engena ngoba kungena insalela. Insalela lezi lapha ya ezisale kuyo umshisile. Namanje ungazothi wamshiselani. Wamshiselani vele usumbulele? Ibuphi lobu buhlungu angaka ayisekwenze kona? Iliphi icala elingaka ayiselenzile kuwena elingaxoleleki kuba ungazumshise kungcwatshwe izinsalela? Ngikhuluma ngeinsalela la, angikhulumi ngesidumbu. Ngikhuluma ngeinsalela zomuntu obeneminyaka ewu-27, kodwa ngikhuluma ngeinsalela, into ongayiphatha ngesandla iphelele kuwena. Mbulali ongenanembeza. Ungathandani wena ukuthi umama wakhe ahlale phambi kwebhokisi ney'nsalela zakho? Kungamnandi wena kuthiwa umama wakho uhlezi phambi kwebhokisi engabe lifaka umfowenu kodwa liney'nsalela? Angikufiseli okuningi, ngikufisela okuhle kodwa empilweni yakho. Konke okwenzile ukukunikeza yonke into oyifunayo, uphumelele, ube ngaphezu kwa wonke umuntu emhlabeni. Umuntu wonke esemhlabeni akhothamele wena, okwazi ukuthi omunye umndeni kumele ungcwabe iy'nsalela. Lezo nsalela engathi zingahlezi ziphambi kwakho mhla kaThixo yonke. Engathi ungathi uyalala akukhumbuze, akubuze ukuthi uyakhumbula nokuthi ngeyi-6 zakaSeptember 2025 kwangena iy'nsalela ethuneni lomzimba wami. Umzimba wami wawungekho kepha wawushisa. Ubekwenzeni uMthokozisi? Yini lengaka bekwenze yona? Indlela ende kangaka, almost 500 kilometers usuka la eGoli uhambisa izinsalela, umlotha. Okwenziwe wena anginakho okuningi, ngikufisela impumelelo. Ubuhlungu ngizwisile, ubuhlungu bazwisile abantu bengakwenzanga lutho. Phumule Mthokozisi, idlalile indima yakhe emhlabeni ebengayazi ukuthi yona kuyiphi, kepha ngiyazi ukuthi uyidlalile indima yakhe emhlabeni yokuthi uyingane. uNkulunkulu akwamukele ngezandla ezimhlophe. Kodwa ngicela ukuthi uzilele ndoda, ngicela ukuthi uzilele. Lezo zinsalela zakho ngicela ukuthi ziphenduke zibe imvula yomlilo kubabulali bakho.